uNkulunkulu wayobekude ningazizwi ibongo zabo kodwa uJehova ezulwini azidle. Oh Jesus. Hallelujah. Ningathuli, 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 ningathuli. Uthi uNkulunkulu ningathuli. Ishoni uJehova wenzeni, ningathuli. Ishoni, balani isibusiso, balani obunyanazi nokuthi umusa ngawuthatha la, kodwa ishoni ukuthi uphakeme uyababazeka. Ningathuli, ningathuli, ningathuli. If you are quiet, kuyovuka bakude, kuyovuka bakude. Phela intshukumo nje, this is what God showed me. Ngihleli la izolo. He showed me a tree. It was like a tree filled with fruits, right? Showed me a tree, but this tree has branches that hang on the outside. Right? Wathi uNkulunkulu nabo ngibenzele umusa wokuthi bondle baseve nehambi. Ngamanye amazwi kunabantu abazoza kanye entshukumeni bathatha izinto bahambe. Ningasoli. Labo bantu baku on your marks wokuthi uma nithula nina bazovusa ibongo bona. Uma nina ningawuphakamisi umphongolo, uJehova uzothuma laba abeza kanye, ngoba ubufakazi is stirring in their bellies. Ngicela ukuma bandla kuningi. I won't finish. Ngicela sime ngenyawo. Uthi uJakobe uma evuka ekadelele, ithi iBhayibheli, he cried and said, Lord, I did not know. Bengingazi ukuthi kanti la kusemzini kaNkulunkulu. He said, I didn't know. He cried and said, I didn't know. Bengingazi ukuthi kanti la kusemzini kaNkulunkulu.
Sengifuna umoya ongcwele. Cela ukuhlala phansi. Not in disobedience. Akusona isiqubulo lesi. uNkulunkulu uthe ngisho ukuthi akusona isiqubulo lesi. It's a confession of what is. Therefore, manage siyemzini kaNkulunkulu. Niyakufakazela, niyakonfessa ukuthi niye endaweni enizobona uyo uNkulunkulu. Portals are open. Heavenly portals are open. Now when God opens portals, territorial principalities are forced to step aside. Right? So ningaphinde. I was sitting here last night and I kept hearing abanye abantu bethi kodwa inzima le ndawo. Inzima yona le ndawo indlela uNkulunkulu amningi ngayo inzima. That becomes the manifestation of what you will experience. Maniloke nikusho nina kanti when God, because lento yokuthi isemzini kaNkulunkulu kusho ukuthi it's an open portal, right, where angels can come up and down as they wish. Oh, Nkosi. Yeah. Right? So uma nisho nina nithi this is an open portal, amathe la le ndawo inama kuma gates ayo, inama territorial principalities, kodwa ubukhona bukaNkulunkulu arrests the principalities except for the ignorant. Okusho ukuthi because the portal is open, the principalities asesukile ayazi ukuthi ayikho assignment esizoyiphasa la. Because when you speak about territorial principalities, ukhuluma about things that will affect the coming of people, the access to people, to souls. You are speaking about ukuvalwa ko-access yemali. I don't have time, amongst other things. So when you see money not coming in, it's not God. It's the ignorant. Angazi ubani ongeza azothandaza. Bishop Mboyazi. Sengifuna ukwehla. I want to honor isikhathi ngoba bethiwa sosheshe sikhulu sengidonsile. There is a lot that the Lord is saying. And as the apostle takes
I want to say, I'm hearing this word right now. Drink. I'm hearing God say, drink. Have your fill. So that you will not thirst where you are going. You will be able to pour. What you will be able to pour into the empty vessels you will find in your local churches. Ashayela uNkulunkulu izandla kakhulu nisemnikeza udumo sime ngenyawo sonke. Ngiyafuna sithandaze. Emoyeni wami kukhona into ethi sangathi umprofeti engalahleke kanye nompostoli uNtshangase bangaba seduze because noma bengazanga la, because ufuna masithandaza manje umoya ngcwele ungibonisa into. Uyabona lento umoya ngcwele agcina ngayo manje is exactly engisuke lapha phansi ngiyibona. Ngibona uNkulunkulu engathi ugcwalisa inqano. uNkulunkulu uqeda inqano. Kunabantu inkosi ezobaphuzisa namhlanje and their life will change forever. Okay, akwenqale kanje before we pray. Siyakubongela ukuthi ungangeni kwi temptation yokuhamba uNkulunkulu engakaqedi. Baba, lokhu kubekezela kwakho akukhona lokho bekujwayelekile. Kodwa i divine appointment. uNkulunkulu umbonge unqabile ukuthi uphume ushiye lento ezokwenza uNkulunkulu in your life. Because ngizwa into heavy. Ngezwe ukuthi ifu liyasinda. Shona phekwe ekhanda lami I feel ukuthi ifu liyasinda. Le message akusiyona message ibizo sinyakazisa isiqhumisa. Kodwa i-message ye transformation. Uyabona uNkulunkulu kukhona ishift ayimemezelayo bazalwane. Bazalwane akuyona intshumayelo le. Kodwa uNkulunkulu wenza announcement. In the spirit umoya ngcwele uyamemezela. They said ngibona isizini entsha. Ngoba lalani bazalwane, it was like uNkulunkulu vula ama-gate. And from today uzophuma ubeka unyawo lwakho ezweni elisha. Kopande ala sopre apata shemra hatokode suna atando ala dushepa badala osondo patila. Into zofana isudo igqokile nengubo igqokile. Into zofana imoto hamba ngayo. Into zofana ikhaya ohlala kulo. But your life, but impilo yakho is no longer the same. Give me a tando olo osote. Izwa a prophetic sound. Kunomsindo nomthandazo o prophetic, efika prophetic. Into fane siyenze la manje soyenza ngeobedience. Please, ngicela ungaqopheli umuntu oseceleni kwakho. Because umoya ngcwele uthi ngibona umoya ngcwele ebamba itrigger like this. Ngoba into zakho izoqhuma. But ngimuzwa uNkulunkulu ethi ungitshelele bona ufanele qale from now ukungilalela ngoba iwini yalezi izinto ezikhonywa uNkulunkulu iobedience. I don't know what we are going to do. Kodwa ngifuna uwenze lento umoya ngcwele ayibeka in your spirit. Kupe ndahashe mandoripro alahazea lakashima. Nangu uNkulunkulu ekhuluma nami ngiyamuzwa manje uthi listen, lento uNkulunkulu ayikhulumayo iheavy in such a way that akekho muntu, akukho sathane, akukho demoni elingakwazi ukuyivimba le. Ike yavinjwa before but le ifana nesikhukhula asingenakuvinjwa. Alando ola zombe endani
Prekosa. Bantwana bami ngicela nime kwi-position because I feel something. Kopa high. La zute la kashia. Ala hatoko brehanda asumana hatoshia. Masthandaza manje. So thandaza in a prophetic way. That's why ngithi uqaphele ukuthi wenzani. Uqaphele ukuthi umoya ingcwele uthini kuwe. Ungezinto. Ungayeka ukwenza into kanti iyahletshwa la endlebeni zakho. Umoya ingcwele uthi abanye uzobahlebela athi yenza ukuthi yenza njalo. Abanye uzohleba kulo athi yenza njalo. Listen bathandeka, indlela yethu yokufinyelela kulezi zinto ingase ingafani kancane kodwa inkosi isifuna sonke somewhere. Come on, those who can pray in the spirit do so. Let's open our mouth and pray. Kapadashi. Kimandola alahaso. Come on, everyone in prayer. Do as the Spirit leads you. Hila atoshetai. Iko padala shite. Iloho sandea. Asamba na wangana mabiza la we pick up wangana. Yes. Come on, there's something Kotela in this house. There's something Katapai in this house. There's something Koripai. Listen, Nalalumoingwe, let us semayo, Yansayona. Ikopotinidime, Itemendo Silapan, Ikopatela, Ilu Usuna Tedaito. The portal is open. Ili Badala Supe. Abadamaso encounter Gelos Lamstage. The portal is open. Yes, I show you kumoimwe. La. Naila voice kulumayo. Ulababoshe. Kodesa ngamuva lapha ngiyabona. Kodesa ngamuva lapha. Ilipiti pati. Ilipitai kutapa. Ilipatalama. Ili. Itenda longer kijimamanda. Itenda longer kijimamanda. Itenda longer kijimamanda. Shandalaba. Cooperate. Do something. Cooperate. Come on, cooperate. Cooperate. Sound engineer. This one. Nabus. This one. Kuriprokosa. Hiprakate shitapa. Come on, cooperate. Take advantage. Rakoposha. Ukoposate. Ulamosate. Ukoposate. Ukoposate. Asaf. Ukoposate. Itaposate. Ukoposate.
Izandla lonke lethende. Something great is happening, bazalwane. Something great is happening. Oh my God. My God, my God. Something great is happening. Ilabash. Olandea. Utomande. Rape etaposh. Ilababosi. Ilahasomai. Ilatinda adosu. Alalaboshe. Apote. La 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 daishnabayo. Wazayona. La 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 daikulumayo. Wazayona. Olaboshe. Ipotainde. Olabosopaya. Utoniasi. Urababaso. Ukopodeshi. Irabandolamasi. Ayadekosi. Ayadekosi. Oh mama. Oh mama. Ayadekosi. Ayadekosi. Ilatoshi. La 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 li pipe kulumayo. Ukomande yalo. Rekamando si. Tomandana bashia. Atalamando su. Ilamando gropania. Shela babai. Dokomeya tai. Ikonda rebasi. Feel in your spirit, or would you just need a touch from the Lord? Please run for. Abanye yenza lutho umoya ingcwele lingayiphazamisi. Apostle Ujangase yafisa into wasezulwini. Ukuthi those who will need a touch from the Lord, you will pray for them. Kodwa abanye, just one touch is enough. And ushers must be very alert. Be alert. Ushers, be alert. Be alert. Ushers, you'll monitor the crowd. Kudemando shi. Ula makodoni. Ila mandolisi. After touch, you go back to your place.
ulamando olazute ili kulinda mande ulamando isulabashi. After that you go to a place. Ashas kulini mishina yo ikapatana baba zero ponda na baso ya shina mande la bonde.
Ndugu yenkosi Mbuyazi sathandaza. Cela eze kubaba manje. Ndugu yenkosi Mbuyazi eze kubaba. Apostle Nyandeni. Thank you, Lord. Feel the rain. Feel the rain. Open the floodgates of heaven, let it rain, let it rain. Na patheliko, goodness, ebu koneni bake, konesha budo, imana, keli si pepelosa, iamasi umhekiwa, la pathali kona, kunasimaka. Yabu koneni make, kunenjabulo, ikamalake, nisipapelo sami, iyamasi, umhlengiwa. Undugu, cela undugu ohamba nogogo Sithole, asondele lapha nokumpostoli uNyandeni. Undugu ohamba nogogo Sithole. Okay. Undugu yenkosi Mbuyazi ohamba nogogo Sithole. Please cela asondeleni. Uyamfuna ubaba njengoba kuthandazela. Emokoneni, Nisichekela naphandle bazalwane. kunenjabulo, ikama, iyamasi,
uNkulunkulu wethu omuhle nonothando nongcwele uyinkosi emileyo njalo umsa wakho uNkulunkulu wethu usanele njalo uNkulunkulu wethu usebenza kwakho kuyisimangaliso kungaka inhliziyo yethu ikunikeza udumo phakama njalo kweNkulunkulu wethu ongcwele baba umusa wonke uNkulunkulu wethu usamukise wona usanele siyabonga ke baba wethu namandla wonke ukuminister ngalendlela empilweni zethu egameni lenkosi uJesu Kristu singamshala kaNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu izandla amen singamshayela amen siyabonga kakhulu bazalwane ukubekezela just to announcement yokuqala bazalwane sicela ukuthi abefundisi laba aba uzoba ne course yakwa Home Affairs asebe registrile icela beze ne proof School of Ministry nasi yalapha ephakamisile umfundisi uzakwe uyothatha istationery sakho but